Sanibonani bafowethu, welcome to my second vlog. Ngivula ifastela ke la ngenzela ukuthi endlini kushaya umoya nje kube ne-fresh air, yabona nani niyazi ke indlu endoda kumele ihlale clean. Ayi ngathi ake ngiyogeza ke manje. Ya, so ngathi before ngigeza ngiqale ngixubhe njengenjwayelo yabo. Ngenza amazinyo ami ebe clean abe fresh so that noma ngikhuluma nje nabantu ngazi ukuthi phuma i-fresh air, noma ngismile nje kuvela amazinyo amhlophe. But ke before ngigeza ufuna ngiqale ngilungise ubuso bami ke, so ngathi mfa nge-oxynyana yabo, ngenzela ukuthi ngingabi ne-dry face nje, ngalungisa ubuso bami kahle. And then ngathatha ishower ke la nani niyabona ke vele senza esidume ngazo ukugeza ke bafowethu, sidla amanzi. Ayi ngathi namhlanje ake ngishaye nje all black, ke ngizile nje namhlanje. So ngalungisa kahle la bese ngifaka iziqhaza zami ke la bafowethu ezesingisi, kodwa hayi amacici. I know ngathi picture nyana, I know clean kakhulu. I know ngathi azena ake ngihambe manje bafowethu, ever since vele ngishawa umoya namhlanje, since ilanga liyashisa, ngithi hayi ake ngiyothenga inhloko njengendoda yomZulu, vele is a must. Bese ngisemoli ke la ngiyokhipha imali eStandard Bank, ngisebenzisa uCapitec, angisiyimpanga mina. Hayi bese ngiyothenga inyama ke la, so bese ngifikile bese bengiphakela ke la ngoba nani nibona nje. Hayi bese besilungisela vele. I know ngathi ipayisi ngabuye ngafaka isosi ebabayo phela. Nani niyazi ukuthi funa kube njalo, ningamangali ngokuphanga kwami, ngixolise ngokudla ngesigqoko, kube ngise-hostel ngabe sengihlawulile. I know ibimnandi kakhulu le nyama. Sibonge.